Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songali Sanibonani babukeli kusase yellow champion leli siyaphinda siyahlangana futhi kuyo emafikinga amanyala kuba ilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule nje abe uholokoqo lwenjebe noma uholokoqo lwebele engakaza benawo amanyala. Bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo sibeseke nathi Nkosi yami sesiyanenekela zona zinjalo. Isikhathi ayona into yokuchithwa, isikhathi into yokusetshenziswa. Ngizasheshisa nje isikhathi, ngizayisheshisa le ndaba nizwele mathupha. Ime kanje, sanibonani emafiki. Nguthisha, ngiyakuthanda ukuba uthisha. Sengineminyaka ngaba uthisha. Njalo nje ingane zesikole mengabe zenza izinto ezirongo kuhlezi kubuzwa kuthiwa kanti othisha bazifundisana esikoleni. Abazali ke labo abasho njalo. Ingane ifundiswa inhlonipho isasencane. Thina siyithola ingane seyino 5 seyino 6 seyiveli leyo ngane seyinemfundiso ezithile. Mengabe abazali bathukana ekhaya bashayana ekhaya, leyo ngane vele emqondweni wayo sekunodlame thizeni. Leyo ngane vele mengabe kuyathukwana seyinenhlambe emqondweni wayo. Kodwa ngoba isasencane singakwazi ukuyigoba. Mengabe kodwa kusaqhubeka lokho ekhaya angeke izigobeke. Izagobeka esikoleni ngoba iyazi ukuthi lento ayifuneki la esikoleni. Kodwa mayiphuma ibuyele ekhaya izoqhubeka nento ejwayele. Asingakhonjwa ngeminwe. Asingeke sifundise ingane ungaziphathi kahle. Asingeke sifundise izingane ukwenza imikhuba emibi. Ngike ngathi ngisascrolla lapha ku Facebook ngathi nezingane ezimbili zamantombazana. Enye ibhekisele enye. Ilingisa umkhuba la kuyona. Iziyakhuluma iyawakhipha amazwi emlomeni ukuthi hey ungenza ngibe njani. Ibe siya lento ziyashova la ngemva kwakhe. Iziyasiphakamisa iskate kuvela iphenti ngaphandle. Nisho ukuthi ngabe konke lokho ngabe bakufundiswe yitho thisha? Nisho ukuthi ngabe konke lokho bakubona kuthini esikoleni? Umbuzo obuzwa abazali uthi ngabe yikho yini lokho abakufundiswa uthisha? Cha. Uthisha unesikhathi esincane kakhulu. Unesikhathi esincane kakhulu ufundisa lokho akuprepareile ngayizolo ukuthi akufundisa. Akanaso isikhathi sokuthi angafundisa izingane emkhuba. Cha. Asinaso leso sikhathi. Nathi njengoba siwothisha ingane sinazo. Angeke ke sikwazi ukuthi siyofundisa ingane zabanye abafazi o ingane zabanye obaba imikhuba. Ezethu kodwa sibe singathanda ukuthi zazi imikhuba. Asikwazi ukwenza lokho. Nabo abazali futhi angifuni ukubagxeka kakhulu. Ngoba kuyenzeka umzali abe nabantwana abayi4. Angeke azabakhulise ngendlela engefani labantwana ekubeni behlala phansi kophahlo lodwa. Uzabakhulisa ngendlela eyodwa. Kodwa kukhona umntwana uzangalunga uzaba nemikhuba emibi. Bekhona abantwana abazoba nemikhuba eright. Nifuna ukuthi lwa onemikhuba emibi umdonsele esayidini omfundisa imikhuba? Cha, mangadlalwa ngabazali. Cha, makungadlalwa ngabazali. Indaba isemntwaneni. Umntwana mengabe efuna ukwenza imikhuba uzoyenza.
labantwana banamafoni nabangenawo banabangana banamafoni imikhuba bayayibukela imikhuba bayayixoxa imikhuba into eyayikhona isekhona namhlanje umntwana ngayenza imikhuba lengaphandle aziphathe kabi lengaphandle kodwa mayifika ekhaya aziqoqa ngoba uyazi ukuthi ikhaya lakhe ikhaya elinjani masingasukeli abazali babantu masingasukeli othisha benza ngalutho abazali benza ngalutho yebo bakhona abazali bona bangenamfundiso ekwenziwa noma yini emagcekeni akwabo omunye uzenzela umathanda nomunye uzenzela umathanda akekho okhuza omunye kodwa iningi labazali liyazama ukubaqoqa abantwana balo nasesikolweni siyazama ukubaqoqa abantwana kodwa ke niyazi ukuthi ilizwe selamosheka abantwana sebenamalungelo manje abanye baze basibuza ukuthi siyabazala yini omnye akutshele kahle ukuthi angeke uzomtshele lonto wena abakho abantwana batshelwa ubani kuningi esibhekana nakho kodwa into esiyiyele esikolweni uyonikeza abantwana ulwazi hayi yonke lento enishoyo nina asikwazi ukuthi singagoba amakhuni omile umntwana mayingena similo akanaso angeke azasinikeza uthisha umzala ngazama yebo uyamzala kodwa mase ehlule ekhaya uthisha ngeke amenze lutho leya nto yenziwa yileza ngane ngizibone ku Facebook othisha bangena endawo nabazali futhi angifune ukuthi baxekwe abantwana banemikhuba yabo washo Enigma wathi ama 2000 uNkulunkulu akawathandisisi ile mikhuba yayo ngiyasola ukuthi nesikhathi abavele ngaso isikhathi esirongo bengithi ngisike nje nami kwelijikayo anginawo amaningi ngiyabonga